Hey, wait dad. Angimthandi umfana okushela TikTok. Ngisela ngenhliziyo. Wenzeni? Kanti uthando lwethu selihambe laze lwafika ngisho eqenjini elibusayo. Lo mfana okushela TikTok akakushela inbox. Cha kunami ngishaya. Kodwa futhi manje ngiyalalela leli qembu sekusengazi ukuthi manje sekuyiqembu eliphikisayo manje liphikisa uthando olubusa. Yabona nje mangibone yenza nje nawe usobathi uyathanda. Yabo kuqolisa. Yabo nje ilanto Angisazi mina noma iqembu elibusayo noma iqembu eliphikisayo kodwa engikwaziyo ukuthi uthando olubusayo. Thanda kanjani? ilanto ya Iyona into iyamisa nje. Mana umbuzo wami wena yini ephatha kabi kuyona yonke lento? Yabona nje masasingekho evidweni ngitshela kodwa nje tell that boy. Hayi bo. You must stop that. Yini le mfundo? Angeke inbox yakho. Yini ngingayenza